Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane nonke egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uJesu wethu, siyambonga ubaba wethu sezulwini, siyambonga uMoya Ongcwele. Ngakho konke asambulela khona sifundisa khona kuze kube lesi sikhathi kukho konke sesikuzwile. Siyambonga kakhulu uMoya Ongcwele kulabo abamvumelayo ukuthi bamlalele uma ngabe econvicta impilo zabo. Ebabonisa abangakwenzanga kahle la bengenzanga kahle khona. Siyabonga kakhulu. Simlalele uMoya Ongcwele bazalwane. Ithi Nkosi uJesu othuka uMoya Ongcwele, isono sokuthuka uMoya Ongcwele asinako ukuthethelelwa. Usho uthini lapho? Lelo verse ngomthetho alisho ukuthi kuphela ukuthuka uhlambalaza uMoya Ongcwele, alisho ngalendlela abaningi abachaza ngayo makuthiwa umuntu uyamthuka uthuka inhlamba. Then liyaqhubeka ngomqondo othi ngenkathi uJesu engakafika emhlabeni bekusebenza ubaba uNkulunkulu eyisebenzela yena ebambisene nengilosi emhlabeni. Kwi-Old Testament ingilosi zi-active, zithatha uNkulunkulu direct zilethe emhlabeni. uNkulunkulu siyambona i-involved kuma-activities okumanage umhlaba njengoNkulunkulu noma ewuNkulunkulu phezu kwakho konke. Then kwafika iNkosi uJesu odelele uNkulunkulu ongalaleli uNkulunkulu. uJesu beseza mayesefikile uJesu-ke uthi uJesu-ke uma umuntu edelela mina isifani uyokuthethelelwa. So kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lisekhona elinye ithuba lokuthi usazofika uMoya Ongcwele. Mayedelela mina umuntu isekhona i-chance yokuthi mhlambe mase kuyisikhathi sikaMoya Ongcwele angasizakala aphenduke. Then isithi Nkosi uJesu-ke umuntu othuka ahlambalaze adelela uMoya Ongcwele. Then ebuthathweni bukaNkulunkulu, uNkulunkulu uziquntathe emunye uyedwa. God is one, but God the Father, the Son and the Holy Spirit iziqu ezintathu. uNkulunkulu ebuthathweni bakhe emunye. Isiqu sesithathu esokugcina uMoya Ongcwele. Belisekhona ithemba uma abantu bengamnakanga bemdelelile bangamlalela uNkulunkulu ukuthi uJesu useza. Wafika uJesu kusekhona ithemba ukuthi uMoya Ongcwele useza. Usefikile kuMoya Ongcwele, sekuphelile uNkulunkulu-ke ebuNkulunkulweni bakhe ekupheleleni kwakhe mayethi asenza abantu ngomfanekiso wethu ekhuluma nalezi ziqu zakhe ezontathu kodwa eUnkulunkulu emunye. Then uma ngabe sekufika uMoya Ongcwele akusekho okunye okubekiwe ngale kaMoya Ongcwele. So kusho ukuthi-ke lo muntu mabe engaphendukanga useyolahlwe ngonaphakade. iNkosi uJesu-ke yayiqonde lokho ngendlela ethe ukujula. Ma uthola-ke isambulo kuleli verse ethi-ke ohlambalaza uMoya Ongcwele akanokuthethelelwa. Kusho ukuthi mangabe sekudlula isikhathi sikaMoya Ongcwele akusekho ukuthethelelwa, akusekho okunye, kuphelile kudlulile. So-ke bafowethu singadembeseli, singayithatheli phansi le ndaba, singayithathe light, asiyithathe very serious. Kule video-ke ngifisa ukuthi sibuke ke sichaze nje ngqo, senzele bonke abantu mhlawumbe sebezwile abantu kukhuluma nge-world system, kodwa khona izinto esingeke size siyinake kanti ziwukhiye kubantu abathile ukuthi mayingachazwa kahle then bengakwazi uku-understanda zonke ezinye izinto. Uma bengayi-understandanga kahle lonto then-ke ngeke bakwazi uku-understanda okunye okulandelayo. Khona izinto kufuneka zichazwe ezi-primary so that ezilandelayo e-secondary zizo-understandeka noma zizoqondakala uma kukhulunywa ngazo. Ngokomthetho-ke siyambonga uMoya Ongcwele osilekelelayo olokhu embula ukuthi sikhuluma ini ngasiphi isikhathi. Ngokomthetho ngendlela engibuka ngayo mina njengomuntu kwakufuneke ekuqaleni qale ngichaze lento ukuthi what is the world, liyini izwe. So that masikhuluma ukuthi kuyaphunywa kwi-world system kusho ukuthini lokho? Alright. Kuzokwenzakalani futhi ngaleli izwe egcineni? Siyini isiphetho salo izwe? Okay, uma ufunda uJohn chapter 3 uverse 16, ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazi wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe, liphi lona? Kanti liyini izwe?
Then masufunda u1 John u1 John chapter 2 from verse 15 to 17 lithi izwi lenkosi lapha na ningalithandi izwe nakho konke okukulo nezinto zalo, ningalithandi izwe ngoba umuntu mayithanda izwe uthando kaBaba, uthando kaBaNkulunkulu, uthando kayise uBaba uNkulunkulu alukho kuye, ngoba izwe nenkanuko yalo kuyedlula uverse 17. Right, uma ngabe uzowalalela kahle lamavesi ungazathi kune-contradiction lana, ungathi kune-confusion lana. Lapha na uJohn chapter 3 verse 16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. Then u1 John chapter 2 verse 15 ningalithandi izwe nakho konke okukulo. Mhlambe ke ake sibhekane nje ke analyze nje ngqo ukuthi kanti liyini izwe. Izwe malithi iBhayibheli ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazwanikela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lo okholwa yiyo indodana yakhe ubani uJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka ophilayo. Ilona lo okholwa inkosi uJesu unokuphila okuphakathi. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ube lona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi. Right, walithanda ini izwe? Liphi lona? Wathanda umhlaba udalile? Masithi izwe sihlala kulona, sihlala ezweni, yabona, sihlala emhlabeni. Wathanda izwe. Now uma kuthi uJesu ke wanikelwa uBaba uNkulunkulu ukuthi azofa esiphambanweni, kunikelwa uNkulunkulu. Uma kunikelwa makunikelwa kunikelwa uJesu, unikelelwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu elithandile izwe. Now uJesu wazofela izintaba, wazofela izilwane, wazofela izihlahla? Impendulo ithi cha. uJesu wazofela abantu. Mabe lithi iBhayibheli walithanda izwe, kusho ukuthi wabathanda abantu. Kanti abanjani labantu ababizwa kuthiwa bayizwe? Abantu abangenaye uNkulunkulu ophilayo empilweni zabo, abantu abangenawo umthetho kaNkulunkulu, abangamesaba uNkulunkulu, abakhonza abanye uNkulunkuluwana, abakhonza izithixo, abakhonza izithombe, abahamba benomoya kaSathane empilweni zabo, abenza yonke into ngaphandle kwentando kaNkulunkulu kodwa benza yonke into abayithandayo. Nelethwa uSathane bayayenza, elethwa abanye abantu bayenza, elethwa amadimoni bayenza. Then ke ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. Liyini kanti izwe? Izwe abantu abangenawo umthetho kaNkulunkulu empilweni yabo. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe, ngoba uNkulunkulu wabathanda abantu abangamazi, abangenawo umthetho wakhe, wanikela ngoJesu ukuthi bakholwe inkosi uJesu so that bezobuyiselwa kuNkulunkulu ophilayo, bese beba nemithetho kaNkulunkulu ngokufundiswa inkosi uJesu. So bahlanjululwe zonke lezi zono, yonke lempilo engamthokozisi uNkulunkulu, yonke lempilo engcolile, then bahlanjululwe ngegazi kaJesu, bagezwe bahlanjululwe, then bese bethokozisa uNkulunkulu ngempilo yabo. Yini izwe? Izwe abantu abangakholwa uNkulunkulu ophilayo, abangasindisiwe, abangazelwe kabusha, abangakholwa inkosi uJesu. Baphila ngenkanuko yabo, baphila ngengqondo yabo, ngokucabanga kwabo, be-influencer uSathane omelene noNkulunkulu, umphikisi kaNkulunkulu, isitha sikaNkulunkulu nesabantu bonke, isitha sakho konke okuhle, uyise wamanga, amanga avela ngayo uSathane. Then umbulali kwasekuqaleni, uSathane umbulali, abhubhisi, umbhubhisi. So umkhohlisi, ummangaleli wabantu kuNkulunkulu. So izwe abantu abangenawo umthetho kaNkulunkulu, abangenayo intando kaNkulunkulu empilweni yabo, abangamkhonzi uNkulunkulu ophilayo owadala amazulu nomhlaba, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, ubaba wethu osezulwini. Then abantu laba kodwa baziphilela ngenkanuko yabo, ngenyama yabo, ngempilo yabo, ngenkolelo zabo, labo bantu babizwa kuthiwa izwe. Then uNkulunkulu uyabathanda labo bantu, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa uJesu Kristu
then ukuthi azobafela achithe igazi lakhe ngegazi lakhe uJesu bese bayahlanjululwa bagezwe kususwe lobububi bokona sisusa izono kubo ngegazi lika Jesu bese befundiswa imithetho kaNkulunkulu nemiyalo kaNkulunkulu leyenizwe. Okay, njengoba sengichazile ukuthi abantu right iyini isystem yezwe. Isystem yezwe iyo yonke impilo ephilwa abantu abangenaye uNkulunkulu ophilayo empilweni zabo, abahamba ngemithetho yabo abayishayela yona nemithetho esuggestwa uSathane ukuthi baphile ngayo. Then ngihlanganisa lonke uhlobo lomuntu othi uyasonta, then isystem mawukhuluma ngesystem ukuthi iyini kanti isystem yezwe iyini indlela yokuphila yalelizwe, imithetho yabantu abayimisele yona bona. Then leyo mithetho phakathi ifaka ezenkolo, phakathi ifaka amasiko okuphila ukuthi baphila kanjani bewumphakathi, baphila kanjani emakhaya, baphila kanjani as isizwe namakhosi, baphila kanjani as ama-country president noma politically, religiously. Then imithetho abayishayela yona ukuthi umnotho bawukhanda kanjani, ezezimali zenziwa kanjani, ziphathwa kanjani, ezemfundo zenziwa kanjani, ezempilo zenziwa kanjani. Then indlela abayimisele bona yona engahlanganisi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ungaphandle kwalento yabo abayenzayo. So ezamasiko ukuthi masikhuluma ngenkolelo abakhonza abafileyo, amadlu kuthiwa amadlozi, abakhonza izithombe izinto ebaziwe, abanye bakhonza inkomo edalwe uNkulunkulu, abanye bakhonza amafruit ihlahla edalwe uNkulunkulu, kuningi nje, abanye bakhonza inyoka, yabona. Then ziningi inkolelo zabantu, khona inyanga zesintu, khona inyanga efundile, khona abathakathi, khona abahlolayo, khona abathandazi, lo uhlobo lwempilo abayimisele yona abantu abakholelwa kuyo ukuthi yabasiza spiritually, yabasiza physically, yabasiza materially, yabasiza emotionally, then ukuze baphile kahle emhlabeni. Bese kuba imigubho-ke ukuthi ngensuku ezithile sigubha usuku lokuthi, then lolo suku lolo usuku lukaNkulunkulu othile osuke ekhonzwa bese kuyagujwa. Then kufaka konke lapho izinsuku zokuzalwa, kufaka lapho uChristmas, kufaka lapho New Year's Eve, kufaka lapho olokhuzana Valentine's Day, kufaka lapho Mother's Day, Easter, kufaka lapho happy birthday, ma-birthdays, kufaka lapho even ama-death days. Insuku zokufa ziyagujwa nazo ziyacelebratewa. Then insuku zezifo kucelebrate izifo, kugujwa usuku lwesifo esithile njengo-AIDS Day, Breast Cancer Day. Kuningi indlela leyo abantu abacabanga ngayo, yona system ke leyo yezwe, yona ndlela yokuphila, yona ndlela yokwenza izinto yabo. Then ngaphandle ukuthi baconsulte babuze uNkulunkulu ophilayo ukuthi kuyamthokozisa noma kumthokozisi. So yona ndlela leyo. So ke makuthiwa ke yizwe, yabona, yizwe nesystem yalo, abantu abanganayo uNkulunkulu ophilayo nemithetho kaNkulunkulu, then abanezindlela zabo be-influencewa uSathane ngalezi zindlela abayimisile, then bayakholelwa kulezi zinto. And bakholelwa ngendlela ukuthi bangakubulala ma ubagxeka ngalezi zinto. Abafuni ukugxekwa ngazo, bathi uyabajaja, basho yonke into. So mawuphakathi kwabo uphambana nabo bayakushaya, bayakubulala. Ingakho kukhona lento kuthiwa ukuzingelwa kwamakholwa, i-persecution, ngoba basuke beprotecta lezi indlela zabo. So ngiyathemba ukuthi kuyacaca abazalwane ukuthi ke umbuzo uthi ke yini kanti izwe, ziyini futhi indlela zezwe. So ke ngifuna ukugcizelela lento ngoba le video imaqondana nalokho, so that uzobuyela emuva konke ama-teachings osuwazwile kule channel, then uyoqala phansi manje ubukeze, urevise, ulalele usune-understanding manje ukuthi okay, mathiwa siyaphuma ezweni, then siphuma kubantu abangamfuni uNkulunkulu ophilayo noma abangakabi nayo uNkulunkulu ophilayo, ngoba ithi inkosi uJesu ngikhiphile kulaba bantu ngokuthi nisindiswe bese nginifundisa,
then sengiyanithuma ke manje kubo ukuthi niyoshumayela umbuso kaNkulunkulu, nishumayela indaba ezinhle zokuthi ikhona impilo ethokozisa uNkulunkulu. Leyo mpilo mawuthokozisa uNkulunkulu ngayo, then uthola ukuphila okuphakade. Then lokhu kuphila okuphakade kuthola ukuthi ukholwe indodana yakho uNkulunkulu Jesu Kristu. Then mawumkholwa, then usuzoqala umlandele, uzoqala futhi ukuthi umlalele, akufundise, akuqondise, akuguide, then akukhuze, akusole, akuqondise ngezwi likaNkulunkulu, ngentando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna ini. Then lo muntu lo useyongena ekuphileni okunjani okuphakade. Okokuqala nje indaba enhle ukuthi uma ukholo uJesu umamukele umvumthi abe inkosi, izono zakho ziyathethelelwa, lezi ezokwenza ukuthi ungangena ezulwini ziyasulwa isuswe kuwe. Then bese ke usunikezwe ilungelo ukuthi manje usungafunda ngoba usumntwana kaNkulunkulu, ufundiswe ke manje ngempilo yasembusweni kaNkulunkulu. Then ngenkathi wenze njalo ufunda, usuyagcina ukusindiswa kwakho, so that izinto zempilo endala zingaphinde ibuye kuwe futhi zizokungcolisa, ngoba igama lakho manje selilotshwe encwadini yokuphila ngenxa yokholwa inkosi uJesu. So kodwa uma ungaqhubeka ufunde ngempilo yasembusweni kaNkulunkulu, then impilo endala izobuya futhi izokungcolisa, bese igama lakho liphindwe lisulwa futhi. Kukhona ukusulwa kwamagama uma ngabade selotshiwe yizwi kaNkulunkulu elisho njalo. Ufunda isambulo chapter 2 no chapter 3, khona lapho inkosi uJesu esho khona ukuthi ngeke lisule igama layo lo onqobayo, ngeke lesule igama lakhe encwadini yokuphila. Right, akhona nama-verse asho lokho, angikho kuleyo subject, kuyi-subject nakho lokho kukodwa nje, but sizophendula umbuzo ukuthi kanti yini izwe. So ke indaba ezinhle uma sesiyitholile sibuyela kubo laba bantu akuthiwa bayizwe, banendlela abakholelwa kuyona, banendlela abenza ngayo izinto, banendlela abagqoka ngayo, banendlela abajabula ngayo, banendlela abaplana ngayo izinto, banendlela abagubha ngayo. Yabona, yonke lento uma uyithatha yonke uyifaka ebhokisini elilodwa, yonke ayimthokozisi uNkulunkulu ophilayo. Labo bantu ke babizwa uthiwa yini? Yizwe. Lezo ndlela, lezo zinto abazenzayo, amasikompilo, customs, ama-cultures abo, then phakathi lapho kuhamba nama-rituals, kuningi abakwenzayo abakholelwa khona. Then lokho kubizwa kuthiwa yini? I-system. Ezemfundo zabo, ezemisebenzi yabo, then imisebenzi yonke abayenzayo bayenza i-based ekuthenini imithetho yabo ithini, iy'nkolelo zabo zithini, ezepolitiki zabo zithini, then amasikompilo abo athini, besebenza leyo msebenzi. Mase beyenze leyo msebenzi baphumelela, bese bayagubha, baselebrate, bakhombisa ukujabula, beyobonga, beyojabulela labo uNkulunkulu ukuthi bayabaphumelisa. Okhonza amadlozi ubonge emadlozini, okhonza iy'thombe uyokhotha amakona ashisa impepho abonge ethombeni, isithombe sibaziweyo. Then siyazazi iy'nkolo ziningi zihlukene ey'khonza iy'thombe, ngisho nenkolo kuthiwa yini yamaHindu, yamaNdiya, uthola ukuthi kuney'thixo angazi ukuthi zingakhi. Khona idolobha lapho othiwa ngathi uma ungena khona unqabule emgaqweni kunethempeli laphana lakhiwe, kunenxanxathela yey'thixo lapho zibekiwe, indlu yonke, udonga lonke lifakwe iy'thixo, zazungeza i-roof yonke. Into nje ongazi ukuthi uma kuthiwa uyabala ungabala ugcinephi. So onkulunkulu babo labo bayabacelebrate, bayabagubha labo nkulunkulu, bayabajabulela labo nkulunkulu babo. Then bese bezoletha ezemfundo zifika ngamadimoni, ifika ngoSathane, then bafundiswe bona. Then khona izangoma, khona inyanga, khona abathakathi nabo bayafundiswa, ingakho kunamathwasa, ingakho kunekole. Yonke lento uma uyithatha uyifake ebhokisini elilodwa ibizwa kuthiwa indlela yezwe, indlela yabezizwe, a world system. Abezizwe sesichazile ukuthi abangenayo uNkulunkulu ophilayo empilweni yabo, abangakholwa inkosi uJesu, abangazelwe kabusha. Then i-system, indlela yabo yokwenza ephambene nendlela kaNkulunkulu. Then ingakho uma ufunda ihubo lokuqala chapter 1, uqale ufunda verse 1, lithi iBhayibheli, ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Labantu bayakoloda ngoba banayo uNkulunkulu ophilayo. Labantu indlela yabo indlela yokona because abanayo umthetho kaNkulunkulu. Then
labantu banenkundla bahlala kuyo bezokhuluma indaba zabo, amaphalamende, izigcawu zasemakhosini, ezenduna, izinkantolo, ama-institutions abo, ama-centers abawakhile, izikole, ama-ofisi kahulumeni, konke abakwenzile lezo nkundla lezo bahlala khona, bakolode khona ngoba uNkulunkulu abamazi ophilayo wadala amazulu nomhlaba. Then lithi iBhayibheli ke ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, then ongahlali enkundleni yabaqolodayo, ongemi endleleni yezoni. Then qhubeka kulifundeke lo verse uliqedeleyo ukuthi ke kuzokwenzakalani kulo muntu lowo. Right, ngicabanga ukuthi ke kuyacaca bazalwane, unless umoya ngcwele futhi ma ethi ke mhlambe ke siyophinda asiqophe futhi enye video ukuze sikhulume ngalezi zinto, siyokwenza lokho. Kodwa okwamanje ngicabanga ukuthi sekucacile ukuthi ke uthi liyini izwe ne-system yalo, indlela zalo zokuphila ziyini. What is the world? What is the system of this world? Okay, sekucacile lokho, besiphendula lokho kule video. Right, uma umuntu engafuni ukudela ke izwe ne-system yalo, engafuni ukuphuma khona, usindisiwe lo muntu, bekufanele umthetho athi mayisindiswa ukuba insindiso manje lesikhathi esiphila kusona ishunyelwa ngendlela eyayishunyelwa ngayo ebandleni laqala lezenzo, ishunyelwa ngayo indlela kaNkulunkulu, indlela eyishunyelwa ngayo inkosi uJesu esikhathi uJesu eyimisa insindiso. Ngabe namhlanje asinayo iproblem yokuthi umuntu mayesesindisiwe akwanele ngoba kufuneke phela aphume. Ukusindiswa kusho ukuthi uyaphuma ezweni, awuselona izwe, awuseyena owezwe, awuseyena wabantu abangakholwa uNkulunkulu ophilayo, awusabuswa usathane nabantu abanomqondo wakhe, nabantu abanomthetho wakhe, nabantu abanendlela zakhe usathane. Uswena manje ususindisiwe, ususembusweni okhaya, usubuswa inkosi uJesu ngemthetho kaNkulunkulu ophilayo. Ngaba sinayo lenkinga yokukhuluma kanjena ukuba ivangeli kwalashunyayelwa ngalendlela yasekuqaleni eyamiswa inkosi uJesu Kristu wavuka, kanjalo nabapostoli abasala baqhubeka encwadini yezenzo, ukuba kuze kube manje ivangeli lishunyelwe kanjalo kuze kube manje. Ngabe nje manje siyakhuthazana nje ukuthi bazalane, izimpi esibhekana nazo, inhlupheko, indlela esihlushwa ngayo, asiqhubeke sibekezele. Siyakhuthazana, ngabe siyakhuthazana, siyamotivatana ngendlela engcwele yombuso kaNkulunkulu, ngezwi likaNkulunkulu, siqinisana, yabona, sifundisana izwi, siqinisana ngalo, elinikeza ithemba, elinikeza izethembiso, elinikeza amandla. Ngabe siphila kanjalo manje konakele bafowethu. Sithe masindiswa, insindiso yafika kulesi sikhathi, kulezi insuku zokugcina isixutshwe nalezi zinto zezwe, yabona. Ithe mayifika insindiso ifika ihamba ne-education yabezizwe, that is system. Ihamba nabantu abangakholwa, ilethwa futhi abantu abangakholwa nabakholwayo abathi bayakholwa, nabo laba abakholwayo bayithanda lento, bayi-approvile lento. Then ifika nezempilo zezwe, yabona. Ingakho phela u1 Peter chapter 2 verse 24 uthi ngemivimbo kaJesu saphiliswa. So ithi inkosi uJesu uMark chapter 16, then lapha ngasekugcineni qale ku15 wayehla uthi niyobeka izandla kwabagulayo baphile. So iyona ndlela leyo yokuphilisa embusweni kaNkulunkulu. But eyalelizwe isathembele kuzo zonke izinto ezikhona edaliwe, ezukuhlakanipha kwengelosi, ukuhlakanipha kaSathane, ukuhlakanipha kwabantu, yabona. So abanye bebenayo igift abayiphiwe uNkulunkulu ukuthi bahlanganisa amahlamvu athile balapha umuntu ngaphandle kwemimoya yabafile, ngaphandle kwemoya ingcwele namadimoni, kodwa ngenxa ukuthi abakholwa inkosi uJesu bangale kulombuso obumnyama. So konke ke njena kubumnyama, kuyizwe. Ingakho uJesu ke uzile azosinikeza indlela yokuphila, yena ukuphila okufuneke sikwamukele empilweni yethu, eyindlela yena, eyiqiniso yena uJesu Kristu, so that sizophuma kule ndlela yokwenza yasezweni. Right, kuzophela phi ke? What will be the end? Yini siphetho ke sabalaba abantu abayizwe, sezwe nendlela zabo. Then uma ufunda lapha na uLuka chapter 9 uverse 61 kuya 62, nomunye ke wathi ngiza kukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala ukuyovalelisa
abasekhaya. Ngiye kuqala ukuyovalisa abasekhaya. Uverse 62 uthi, kodwa uJesu wathi kuye, akakho othi esebeke isandla sakhe egejeni abuke emumva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Akekho, kusho inkosi uJesu. So once wamukela uJesu, then usubeke manje isandla sakho egejeni. Igeja siyazi uqala kwakusetshenziswa imfuyo, imbongolo, imnyuzi namahashi ukuthi kudonswe igeja mabe kulinywa. Umuntu abeka igeja so that uline uzoqonda kahle la kulinywa khona. Kwakufanele ukuthi ubeke isandla sakho bese ubheka phambili. Mawubheka umuva uline uyagwegwa, uyaphuma la kufanele ukuthi uhambe khona. So akekho kumuntu othi sebeka isandla sakhe egejeni. Ilokhuzana ifigure of speech leyo. Akekho umuntu othi semukela uJesu waba inkosi nomsindisi empilweni yakhe bese eqale ebheke emuva. Lowo muntu obheke emuva awumfanele umbuso kaNkulunkulu. Amazwi enkosi uJesu nje asimple, straightforward. So okwazi ukuthi mase uqala ubheke emuva uyobheka iprosperity, uyobheka inhlala kahle, iwelfare ngendlela yasezweni, uyobheka indlela zasezweni zokuphumelela, kusho ukuthi usubheke emuva lapho. Then it means umbuso kaNkulunkulu awunjani, awukufanele. Inkosi uJesu esho njalo. Right. Yini ke isiphetho ke sabo bonke abantu ke abakulombuso ababizwa ukuthiwa bayizwe kanye nendlela yabo yokuphila? Yini isiphetho sabo? Uma ufunda u2 Peter chapter 3 uverse 10 uthi, kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela, mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke, kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. Nomhlaba nemisebenzi yawo kunjani? Kuyakusha. So ke abantu abamfuna uJesu Kristu ophilayo, abamfuna uNkulunkulu ophilayo, ubaba wethu osezulwini. Why? Because bafuna ukuphila ngendlela yabo, futhi iyabajabulisa le evela kuSathane ngoba iyabakhulula benze noma yini abayithandayo ngokukhanuka kwabo. Right? Bese ke bethola ukuhlakanipha kulo Sathane nendlela zabo abayimisile nje basengibalile nje kule video. Indlela zabo ukuthi ke bakholelwa ilezi imfundo zabo, ezempilo zabo, imisebenzi yabo, everything lena eyindlela yabo yokuphila. Then lithi ke izwi kaNkulunkulu, isiphetho salabo bantu kuluzofika usuku lwenkosi uJesu, la bonke abangamukelanga uJesu, abangamvumanga, nalabo bathi bamvumile kodwa bangafuna ukuyihlukanisa nezwe nendlela zabo abezizwe, bangafuna ukumvuma uJesu ngokuphumela obala ukuthi thina sisembusweni kaNkulunkulu, singabombuso kaNkulunkulu, siwumbuso kaNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu extende umbuso wakhe. uNkulunkulu esezulwini wathumela uJesu ewumbuso kaNkulunkulu ukuthi azobeka emhlabeni umbuso, so that kuzoba nabantu abaphila ngempilo yasezulwini besemhlabeni. So uma umuntu engafunanga ukwenza kanjalo, njengoba inkosi uJesu ifundisile ukuthi mayenziwe intando yakhe emhlabeni inje kuba injalo enziwe ezulwini, then kuzofika isikhathi ke usuku lwenkosi uJesu la ezojezisa bonke labo bantu. Lalela ukuthi yini ezo-affecteka ke manje. Bese ke wena uyibuza ke la ngisazofunda ngisazobuyela kule vesi, then bese uyibuza ke wena uthi uyobuka uphike uma ngabe ungekho ohlangothini lwenkosi uJesu, wena uyobe ukuphike ngaleso sikhathi. Then uma ngabe uthi ke awufuni ukudela konke kwalelizwe, then izinto ke osuyicollectile emhlabeni, wayiqoqa, wayisebenzela, zabizwa kuthiwa izakho, zaregister egameni lakho, then wayi-own zaba ngezakho, kwazi ukuthi ezakho isegameni lakho. Then uma sekufika lesi sikhathi esibhalwe lana kuleli verse ngisazoliphinda futhi, u2 Peter chapter 3 verse 10, then kuyokwenzakalani ngempilo yakho? Sibuze nje lokho, just a simple question. Nakho umuzi omuhle usunawo lo ubufuna ukuthi abantu bakuncome ngawo, nansi imoto ezinhle usunazo, nansi imali usunayo, nansi imfundo nayo, nanti udumo nalo, nazi ikhundla nokuhlonishwa nakho emhlabeni, uhlonishwa amazwe omhlaba, utravelile wahamba amazwe omhlaba endaweni ezahlukene, wathola ama-awards, waqoqa, then igama lakho ukukhulunywa ngalo all over, la uhamba khona abantu bayakukhothamela, bayakonarisha, bayakusalutha abantu, bayakudumisa abantu, then usukutholile konke lokho. Mayithi inkosi uJesu kuyakumsizana umuntu ukuthi azuze izwe lonke, kodwa yena uqobo alahlekelwe na, noma alahlekelwe ukuphila kwakhe na. Kuyakumsizana umuntu. Usuyiqoqele zonke ke lezi zinto ke abantu abancomana ngazo, abantu abahloniphana ngazo emhlabeni. Then mase kufika lesi sikhathi ke sika 2 Peter chapter 3 verse 10, kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela, mhla amazulu
yabo, the heavens, eyakudlula ngokuhlokoma, ayakudlula amazulu ngokuhlokoma. Then sekufika isikhathi manje yonke into edaliwe, kunabantu abahlonishwayo ukuthi bafunde ezama-planets laphana phezulu ma-heavens kumazulu, bafundile ezama-planet, bayakwazi ukusho izimo zezulu ukuthi kuzokwenzakalani, bayakwazi ukupredicta. Then-ke sekufika lesi sikhathi-ke manje sokuthi kunyakaziswe kuqedwe lamazulu alapha phezulu, basala nani laba bantu? Then akuna amazulu kuphela, lalela-ke futhi okunye kuzokwenzeka ngokuhlokoma, kuyakusha konke kuzokusha, amazulu onke azokusha. Then-ke labo sosayensi-ke noma lezi zifundiswa ziyosala zicubungule ini, zihlole ini, ziyosala ziletha ama-report ukuthi-ke isimo sezulu yini abayosala beyisebenza, yini abayoyitshela abantu, yini abayoyijabulisa ngayo. Uma kuthiwa-ke kunama-rockets uyakwazi ukuhamba ngawo uye kwamanye amaplanethi le phezulu, babuye nezinto ne-information ne-knowledge lena, bazobhala iy'ncwadi la emhlabeni. Then kuzosha amazulu, yabona, azosha, yonke into izosha, kuyosala ini? Wena uyobuka uphi lapho? Okay, akuna amazulu kuphela, kubhidlike, right, nomhlaba nemisebenzi yawo, okay. Awufuni-ke nje manje ukholwa inkosi uJesu udele konke kwalelizwe, uphume ezweni nasendleleni yokuphila yalelizwe, uphile ngendlela yasezulwini ngokulandela uJesu Kristu yena yedwa, ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu yena yedwa, ukhonza, useve uNkulunkulu, usebenzele umbuso kaNkulunkulu. Awufuni ukwenza lokho, yindaba na? Yingoba wena ufuna imisebenzi yalelizwe. Then-ke liyaqasha-ke lelizwe-ke manje, liyaqasha manje-ke, uzokwakha amabhilidi, uzokwakha amabhriji, uzokwakha ama-ofisi, uyokwakha ama-malls, uyokwakha iy'kole, uyokwakha zonke izinto ezakhiwayo, wakha iy'moto, wakha imikhumbi, wakha amabhanoyi, uyahlonishwa, unegama elikhulu. Nanto-ke usuku lwenkosi seliyafika-ke manje. Lithini iBhayibheli? Lithi nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha, okay. Umhlaba wonke nemisebenzi yawo, umhlaba yonke imisebenzi yenziwe emhlabeni, konke kuzokusha. Uyobuka uphi-ke wena? Alright, uyobuka uphi wena? Imizi yakho leyo, uma kuthiwa unezindlu, uthenga imizi endaweni ezahlukene, unemali, ucebile, ukwaze ukuthenga imizi emazweni onke omhlaba, yabona, izwe nezwe nendlu nomuzi wakho ubizwa ngawo. But nanti iBhayibheli lithi kuzofika usuku lwenkosi, yona lo ongayifuni ukuyilandela, yona lo ongafuni ukuyikhonza manje, yona lo ongafuni ukudela konke ngenxa yayo. Then sekufika lolu suku-ke manje, kusha amazulu, kusha nomhlaba, nemisebenzi yonke yenziwe kuphi emhlabeni iyasha, yonke iyasha. Uzobuka uphi wena? Because sekumphelandaba lona. Bengifuna ukusho lokho bafowethu, bengifuna ukusho lokho bazalwane nonke egameni likaJesu. Malithi izwi kaNkulunkulu, Isambulo chapter 18 verse 4, phumani bantu bami kulo iBhabhiloni, izwe nabantu bezwe, abantu bezwe, izwe elingabantu abangamfuni uNkulunkulu ophilayo, nendlela zabo, nemfundiso yabo, nenkolelo zabo, nempilo yabo, nemigubho yabo, nenjabulo yabo, nama-celebrations, nelokhuzana ne-entertainment ezokuyijabulisa. Phumani phakathi kwabo. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu. So-ke uma ungafuni ukwenza lokho, uyathanda noma uthande, njengalokhu unesiqiniseko, mina nawe sinesiqiniseko sobabili ukuthi ukufa, ngisho umuntu engethanda ukukhuluma ngakho kodwa kuyafika. Kuyabafikela abantu. Uma uJesu engakabuyi ukuzolanda ibandla, mhlawumbe kuzofika ukufa kuqala. Njengoba sikhuluma njena nje, ulalele nami ngikhuluma, phakathi kwethu khona uyofica usuku lokufa adlule emhlabeni. Uyathanda noma uthanda, ikhona lento ezokwenzeka. Nalokho kubhalelwa ezwini-ke futhi, uyathanda noma uthanda, kuzokwenzeka. Usuku lwenkosi lizofika, njengoba suke kufika ukufa nje. Njengoba lithi nje, kepha usuku lwenkosi liyakufika njengesela, nokufa nakho akubikezeli base kuzofika. Kuyisela, baze basha bathi hey, kuyisela, ubani kumtshontshile, ubani ubephile right, awukamtshontsha, omunye uginqike ngengozi yemoto, omunye bamdubulile, omunye uvele wathula nje wamelwa inhliziyo, omunye uthukile ezindaba ethile wavele wamelwa inhliziyo kwaphela ngaye. So kuningi okwenzakalayo. So inkosi izofika njengesela, ayizukubikezela ukuthi sengafika nje manje, izovela ifike bengayilindela abantu, kushe amazulu,
njengoba kunolwazi olufundelwayo, kunezinto ezithathwa le phezulu kuma planets zizopracticewa la phansi emhlabeni, kwakhiwe, kwenziwe imisebenzi, kwenziwe izithombe, yabona, bezama ukubonisa izinto ezilene engabonwa ngabantu asebeyithathile ngokuhlakanipha kwabo bayiletha la emhlabeni. Kuzosha konke, nomhlaba uzosha, nemisebenzi yawo umhlaba izosha, yonke imisebenzi abantu abayenzile, yonke imisebenzi abayifundela ababhizi ngayo, neza zonke izinto abayiqoqile bayisebenzela kwaba ngezabo zizokusha. Ngisho amasonto amahle, izindlu zamasonto, ama-auditorium la kukhonzelwa khona, amatende, ama-ground, yonke into izosha. Kusho ini? Ushizo likaNkulunkulu luzofika lolo suku. Uyobeke ukuphi-ke wena nezinto zakho lezi kuyokwenza loba kuyokulahlekela konke kuphele konke. Umnqabile uJesu. Lo Jesu seyafika manje, asafiki manje ukuthi azokusindisa. Sesiphelile isikhathi sokuthi akusindise. Ngoba nje ngikhuluma njena nje uyakuncenga uJesu. Nabaye bashumelile empilweni yakho wabaziba. Then nawe futhi khona izinto oyibonile empilweni yakho wazizwa ukuthi ngomthetho fanele ngikhoze uNkulunkulu ophilayo. Then wakuziba konke lokho. So ke ngeke uyilandulele phambi kwehlalo sokwahlulela. Uyobuka uphi ukwenza lana? Usutholile kudumo ke. Bakuncoma abantu, bakunikeza ama-award abantu, wayithola imali, then what after that? Bengifuna ukusho lokho ke bafowethu, ake sivale ngencwadi yoMshumayeli. UMshumayeli uthi konke kuyize leze. Mawufunda nje incwadi yoMshumayeli uzohamba uthola lawo mazwi lawo. Bese kuthi chapter 3 verse 17 uMshumayeli uthi God will judge good and evil. uNkulunkulu uyahlulela bonke abantu, abahle, abalungile nababi. uNkulunkulu uzobahlulela. And uzohlulela everything, yonke into, imisebenzi yonke yenziwe ngabantu uNkulunkulu usazoyahlulela. Then everything, every work, every action, every deed, God is going to judge. God Almighty is going to judge. Siyeza leso sikhathi bafowethu. This is just a kindly warning. Isexwayiso lesi esithobekile sokuthi no bafowethu, ake sibuyise ingqondo yethu. Nje khona wayehlabelele ethi just look around. Bese ubuthi uNkulunkulu wenzeni. Then akubuke yonke into nayo noyiachievile bese ucabanga ngale message oyizwa njengamanje. Usunazo zonke izinto, uqoqe yonke into, uqoqe igama, ubabonile abantu befa beyishiya izinto. Bayishiyela abantu abangayikhandlekelanga, bayimisuse, bayisebenzise kabi, bayichithe. Ungaphinde ngisho 5 years umuntu efile kade eshiya ingcebe eningi sekuphelile konke. Because into kaSathane into yamadimoni. So ibibambelwa umuntu, manje masehambelelwa umuntu, laba nabo kufuneke benze isivumelwano sabo noSathane so that bezothola le ngcebo. So loyana naye unendlela yakhe ngendlela yempumelela lelizwe athola ngayo ingcebo. Kuzodlula konke bafowethu, kuzophela konke. Isexwayiso nje esihle esithobekile, esimnandi, esivele embusweni kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazwanekela indodana yakhe ezelweyo ukuthi kuba ilona lokho lwayangabhubhi kodwa benokuphila phakathi. Sesivala kanjalo bazalwane, uma ufunda amaHubo chapter 1. amaHubo chapter 2. Then ufunde kusuka verse 1 uzukhiphe egcineni. Ngisho verse 12 ivesi lokugcina. Uyilalela kahle le ndaba. Ngeke ngenze ivideo ngaleyo nkuzana lapha. Ngisazoqhubeka futhi ngisazozwa futhi ezinye intshumayelo noma amanye ama-teachings anesihloko esithathelwa kuleyo ncwadi leyo. Amakhosi omhlaba ayahlangana, akho uzungu, avukela uNkulunkulu, enza i-conspiracy against God. Yabona? Awumagine, just imagine abantu abadala uNkulunkulu bayahlangana. Yabona, uNkulunkulu ukuphila kwabo kusentendeni esandla sakhe, kodwa bayahlangana ukumelana noNkulunkulu, amakhosi omhlaba. Then bamelana futhi nogcotshiweyo wakhe uNkulunkulu. Then labo bantu ke bonke amakhosi omhlaba njoba behlangana bakho uzungu ukumelana noNkulunkulu ophilayo nendodana yakhe uJesu Kristu. Labo bantu ke babizwa kuthiwa yizwe. Leso senzo sabo nokuplana kwabo nokuxoxa kwabo no-action wabo yona system yabo leyo, according to their thinking, according to their theory, according to their vision. Isihumusho sabo sohumusha indlela yokuphila according to their belief system. So bayizwe labo bantu bayizwe nesystem yabo. Then ke uNkulunkulu usazodila nabo njengoba sithumile nje ukuthi asikhulume kanje, sishumayela umbuso wezulu, sishumayela umbuso kaNkulunkulu, sishumayela ivangeli kaJesu Kristu kubona. Then bayasilwisa nayo yonke into, then bamelana nathi, bayasithuka, benza yonke into. Then labo bantu bayizwe.
nendlela yabo yokuphila, isystem yabo yokuphila, then kuzofika isikhala lapho uNkulunkulu ebaqothula khona. Wena ukuyiphi igroup ka wena? Ukule abahlanganayo bevukela uNkulunkulu noma ukule kaNkulunkulu? Usohlangothini kaNkulunkulu ukuphi wena? Because mabili amagroup lana. Siyabonga ke bafowethu, bekuyilokho ebengithi angikudlulise kule video egameni lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu, simnikeza udumo. Nquma kahleke usuyaqonda njengamanje kule ncazelo, and uma uchaza indaba yezu ungayichaza ngegabeni ngezahlukene, but ngiyamkhola umoya ingcwele ukuthi kuwe uzomvula enhlizweni yakho nawe uma uyivulile ukuthi uqonde ngokuphelele ukuthi liyini izwe, ini system yalelizwe, then ekugcineni kuzowenzakalani ngezwe nesystem yalo, nakho konke ke okuproduced yizwe, abantu kanye nendlela zabo, yonke imisebenzi abayenzile izandla zabo emhlabeni, isiphetho salokho kuyoba yini? Ngokwezwi kaNkulunkulu ukubhujiswa konke kushiswe ngomlilo, yonke into, ukuze lokho okufanele ukuthi kume kuze bephakade. Mufunda amaHebrew chapter 12, uNkulunkulu uthembisile lapho wathi uzonyekeza yonke into ukuze kusale lokho onganyakaziseli. Uma ufunda yena uFirst John chapter 2 verse 17, ngokuba izwe nenkanuko yalo kuyakudlula, kuzodlula. So kodwa intando, owenza intando kaNkulunkulu uzoma ahlale kuze bephakade. So ke ukwena-ke akekho umuntu ophoqeyo bafowethu basikhuluma kanje. Ukwena ukuthi uyasuka ngapha uze ngapha embusweni kaNkulunkulu khona uzoma uphile ingunaphakade. But uma wafuna ukuza ngapha usala ngapha kulabo abantu abayizwe nendlela zabo, then isixwayiso lesi kuzofika isikhathi lapho bezoqothulwa khona ngomlilo baqedwe nemisebenzi yabo yezandla, onke ama-achievements, yonke i-prosperity yabo, impumelelo yabo, yonke umcebo, wonke umnotho wabo, everything yonke izoshiswa ngane ngomlilo. Ekugcineni kuyizeleze. Makuthiwa umuntu wenza umsebenzi wenkukhu, inkukhu iphandela emuva ayiyi phambili, so wenza umsebenzi wenkukhu. So zibuze ukuthi wenzani-ke manje njengoba ubhizi nje ufuna impumelelo lelizwe, ubhizi uyehlenyuka, why ngempela, why uyikhathaza uyihluphe ngento ezodlula ezoqedwa ngomlilo? Why ungazi engage emsebenzini wombuso ozoma kuze bephakade la onesiqiniseko khona uzothola i-reward, then i-reward wakho, imqhele wakho, umvuzo wakho kuyoba umqhele wakho waphakade, umvuzo wakho bomvuzo wakho waphakade uyohlala nawe ingunaphakade. Then why uyixake ngemivuzo yalelizwe ezophela? Why uthi ungazulwe kangaka, ungaze udemelayise, ungaze uthukuthele, ungaze uzonde, konke lokhu usandisa njalo izono, ngoba nje uhlulwa into elula nje ukuthi ukholwe inkosi uJesu, ulandele yona, ufunde indlela zakho uJesu, wenza intando kaNkulunkulu, usebenza umsebenzi wombuso kaNkulunkulu, then ube nokuthula, ube nejoy, then phambi kaNkulunkulu ngenxa ukholwa inkosi uJesu, ngokukholwa ulungisisiwe, you are righteous before God. Just it is simple as that. Uhlulwa yilokho, uyixakelani ngezinto ezodlula, kuzodlula bafowethu, uzophela konke lokho kwalelizwe. Siyabonga inkosi yomusa, sibusise egameni kaJesu, amen.